Hey khuzani mfowethu. Hey mfo kaKhuba. Yazi yini engifuna ukutshela yona mfo kaMpungose. Sasuthula. Ibambe lapho thula nje uthi to. Wasasho lutho. Wasaphawuli. Thula nje uthi tu. Mfo kaMpungose. Thula nje uje tu. Yabona ezakhuliswa ogogo siyayibona thina. Siyazazi ezakhuliswa ogogo. Athi ngifasa ibhande lami futhi ngizohamba. Siyazazi mfo kakhulu. Sasuthula nje tu. Yazi mina khube kube kuthiwa ngombango wakho ngabe kade ngakunqoba mfowethu. Ngabe sengakunqoba ngani? Ay ngiyakwazi nkabi yami ngiyakwazi. Yabona umcupho wakho ngiyawazi nkunzi. Ngiyawazi Ndlovu kaKhuba. Yazi uvele uvele ungifanele ungenze ngikhumbule um, um, umlando eh wokhozi. Yazi ukhozi ngoba ubona nje uzwa kuthiwa ukhozi luyinkosi yenyoni. Yingoba ukhozi lula. Ukhozi. Ukhozi ngeke uluze libanga umsindo kuthiwa liyakhala. Hayi. Angikhulumi ngomathebathebane mina. Omathebethebane lokhu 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 lokhu. Ngikhuluma ngokhozi mina ukhozi. Yazi yazi ukhuba mfowethu ungifanela nokhozi. Ukhozi manginezivunguvungu lithi lithi libe ngaphezulu kwezivunguvungu. Uthi umoya omkhulu vunguza ulithole lona litanta luthi luthi luthule kuthe tu ukhozi. Kodwa entanteni kwalo lule phezulu amehlalo abukhali lijongele phansi ukhozi. Impilo yakho mfowethu ifana nje nokhozi. Ingifanela nokhozi. Hayi ukuthi ukhozi eh azikho izimo olibhekana nazo. Ziningi kakhulu izimo inkinga nezimo olibhekana nazo ukhozi. Kodwa ngeke ukuluze likhuluma lula ukhozi. Lenza nje kuphela ukhozi. Inhlanzi luyibona iphansi le emanzini, le emanzini phansi. Ukhozi lule phezulu. Uthi umoya uvunguza ushona le luvele luphakame lube ngaphezulu komoya. Lukhuphuka ukhozi lube ngaphezulu komoya. Kodwa amehlala bejonge le phansi. Hayi ukuthi alilambi liyalamba. Hayi ukuthi ukhozi alibhekane nenkinga liyabhekana nenkinga izimo enzima. Fana nesimo salo ukhozi eh liyakwazi ukuzila ukhozi. Ulibone lungekho ukhozi liyakwazi ukuzila ukhozi uthola ukuthi seyiqhutha insiba. Ena kulula ukuyiqhutha insiba. Akulula ukuyiqhutha insiba. Ngoba kufanele lingene uyabona mangabe lizoqhutha insiba kuphuma negazi. Kuphuma negazi. Lithi seliqhuthe kahle selu right bese liyahlala liyalinda ukuthi kumile ezinye insiba. Lulinde ukuthi kumile ezinye insipho. Kodwa emehlweni abantu luvela selu right sekuwukhozi liphelele. Aliveli nezinkinga zalo ukhozi ebantwini ukuthi hayi ningibona nje eh bekade ngiqhutha insiba kuphuma negazi. Luvela seliphelele selu right. Lapho suke selinamandla selinolaka kabi. Ukhozi. And ngendlela enolaka ngayo ukhozi luthi uma libona into phansi uma lehla liyoyithatha. Lisuke selikale kahle leyo nto leyo. Aligeji futhi into longichaza ngayo. Aligeji. Fokakhulu impilo yakho ngiyifanisa nje nalo ukhozi ngqo. Zithi ivunguvungu mfana kithi sezikufikela uze ukuthi ziyavunguza. Ike ifike ngize ngisho mina ngithi ngiyabona lempilo yalensizwa. Mina ngeke ngize ngiyimele sidalo. Mina mina ngeke ngize ngikhona sidala impilo yakho mfoka Mpungose. Ngeke mfowethu ngize ngikhone, inzima impilo yakhe, inzima, inzima ngangokuthi futhi ngendlela okungakhona. Hayi ukuthi mfowethu ngendlela ongakhona ukuthi inyembezi awunazo, unazo inyembezi njengomuntu, kodwa sewa sezaze zaphela ngendlela engibuka ngayo, sewazaze zaphela, sakhala waze wadela. Wayethi umama wami sakhula hlupheka, wayethi umama, mntanami, uvuka ugeza ugcobe ube muhle njengezinye izingane, awukhanya mase ukudla esiswini wena awubonakala ukuthi udlini. Uyothi efika omunye edla inyama, wena kuyokubonakala ukuthi wena dudla ubhontshisi. Thina sadla ilokhu njani, thina sasike sidle uhambe ekhaya ubambe inkukhu, uthi usesikoleni unibe nethemba lokuthi ngizothi ngibuye ekhaya ngizofika ngidle inkukhu. Uthi afika ekhaya befike bekuhloma amasi, uthi awu madoda, kanti le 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 nkukhu ishonephi? Befike bekuhloma amasi, ngeke uzobuza bani ukuthi inyama iphi? Uzobuza bani ukuthi awu mama, ngihambe ngibambe inkukhu la? Uyokubuza kahle ukuthi wena unezinkukhu ezingaki la ebaleni, usunenkukhu wena la ekhaya. Phela ukusiselwa thina besiselwa inkukhu, kodwa bekungasisho ukuthi leyo nkukhu, excuse me, leyo nkukhu sekungeyakho ngoba nakho usiselwe. Hayi, bekungasho ukuthi sengeyakho, bewusiselwa nje ukuthi ubizwe nje mhlambe ngenxa yokuthi mhlambe ekhaya amakhanda abantu awafani, kuyenzeka ukuthi mhlambe wena ikhanda lakhe izinkukhu ziyakuvuma wena, bayathesta ngawe ukuthi izinkukhu ziyavuma, beyibize ngawe ke lezo zinkukhu lezo. Uthola ziyakhona ukuzalela amatshwele angafi, ukufukamela amatshwele angafi, ziwashaye onke. Hayi mfoka Mpungose mfowethu, hayi hayi, mina ngiyakusalutha bhuti, hayi ngiyakusalutha, ngiyakusalutha ngokhethiwe mfowethu, ngokhethiwe mfowethu, ngokhethiwe futhi wakhethwa nje ukuthi uzokwenza umehluko kumaskandi, ngoba hayi ukuthi abazi iqiniso, bayalazi futhi, hayi ukuthi ababoni, baqumiswa kwamadoda, bangamadoda ke futhi, ngiyabavuma, baqumiswa kwamadoda laba khona manje, ngoba phela indoda noma uyigwaza ngomesa ikhali, iyaquma nje beyigwazile. Hayi mfowethu, ngiyakuvuma mina, ngiyakuvuma ngane yakwethu, ngiyakuvuma, ngiyakuvuma futhi. Unenhlahla umndeni wakho, unenhlahla izingane zakho nje mfowethu, inenhlahla nje ukuba nobaba onjengawe nomfazi, nomfazi wakho mfowethu. Uyothi mhla ugcaca uyobe nenhlahla ngokuba nendoda enjengawe. Hayi mfowethu, ngiyakuvuma mina bhuti. Ngesingami nje ngisho ngithi mfowethu, ngiyabonga impilo oyiphilayo, uyasenza nathi ukuthi umdala noma umncane kithi akubalekile lokho, kodwa uyasenza ukuthi sifunde kuwe ukuthi akusiyo yonke into ongayibangela umsindo, akusikho konke ongakunqoba ngokukhuluma. And uyingozi umuntu othulayo, umuntu othulayo ufana nentandane okuyiyona elwelwa abazali bayo, ayilothi intandane. Intandane uyoze uthi uloyiwe, kanti ilwelwa abazali bayo abangekho, abangali, ababona yonke into. Uthi attack, uthole bona sebeyivike eqali. Hayi gawozi mfowethu, hayi akukuningi nje mfowethu engizokusho, ukuzobonga nje ukuthi hayi mfowethu, nanokukhetha ke wena, siyabonga. Ma Blue Nation eza kwaguqa sizwe sikhulu, siyabonga mfowethu.